Asibingelele namhlanje sibingelele abantu bonke abadala nabancane, sisters and brothers. Ngithanda sister yakho razo kahle. Ngithanda le sister yakhe. Ngithanda ifaca zayo. Isibaqa abo. La namehla emakhulu ngathi yabona ngathi aphumela ngaphandle. Right kanjani. Yabona masikhuluma ithefula. Kune gap enkulu la. Ngiyaphumela ngaphandle. Hayi phela lawa. Amathantsu. Baba, awubingelele. Ngiyabingelela uMavuso lo owavusa inotho amanye amadoda ngibonge ukuthola ithuba kwi-channel kaBaba uDokotela. No, asibonga kakhulu baba uDokotela bawesizwe bajama mfana manje ekhaya. Namhlanje sinomela lapha ndapho uzosazisa umsebenzi wakhe uphethe isihloko esithi uqhubu penis enlargement. Baba, kuningi namhlanje ngifanele sikhulume ngayo. Unento ethi budi isizokwenzela isidina lento yakho yokulandelana namantombazana othi uyawashela. Umuntu ufuna ngalandela mashela. Isidina nje baba uDokotela lento kubantu besifazana noma phela beyasho singezwe. Isidina kakhulu lento ukuthi ushela umuntu uvele ngiyozomthanda. Manje bafuna umthando ufuna enze njani? Ngikhona nje mina ngizokunikeza umuthi. Ngikhona phela mina. Khona baba uMavuso. Ngiphethe induku eyishimane. Yimanga manje abantu baye ukushela ngoba khona umuthi. Ukushela ungezuqonywa yazi ukuthi abantu besifazana baba uDok bayakuthanda ukushela. Kodwa bathanda ukushelwa abantu abasuke bezobathanda. Okay. Ayikho into ebuhlungu nje ukuthi umuntu wesifazane ushelwa umuntu uvela ukwakhela isidina. Uvalela ama-engele. Umina enhle. Ukhamuka ngithela. Hayibo, ungamshela kanjani umuntu ngosuku kathathu? Phela uhlezi usekhaya. Uhleli usekhaya. Maya esitolo la. Hayi ngeke. Ngiphethe lo nduku baba uDokotela eyishimane. Eyishimane ngiphethele ishimane ukuthi uma kuukuthi kukhona intombi oyifunayo kodwa uyayisaba noma uyayishela kodwa ayivumi. Thola nobaba uMavuso mina ngizokunikeza lento ifuna ukuthi uyokha amagwebo asolwandle uhlambe ngayo. Yini le ekhuluma? Lapho ngifuna ukuhlamba amajongo lawa asagijima emgangeleni asagijima endaba zentombi. Lapha ya ngidinga ukuthi uthole amagwebo olwandle lawa sekuseni. Okay. Ngihlambe nje ngawo nje. Ngihlambe nje ngawo. Lawa sekuseni kodwa ungasho ukuthi hayi uyilo olwandle uwatholile bekuba isikhathi beko1. Sifuna lawa sekuseni. Ulwandle sakhafula kahle. Lisakhafula. Makutholakala lawo magwebu noma ngabe wena ukwazi ukwathola mina ngizokutholela. Okay. Ngikwenze ngigeze. Geza nje amabhuku lapho nje. Okay, nasi isigubhu kade usilindele, isigubhu uNontshakazi. Fika ufake imali u10 kusona. Lesigubhu sihlaliswa phezulu kwempuphu and sifaka amafutha opheka ngawo iolive oil. Ngilungisele u85,000. U8,000. Bengithi 85,000. Chaza uNontshakazi. uNontshakazi baba uDokotela yixathu nje lokushintsha impilo zabantu. La usuke ufuna isigubhu. Okay. Isigubhu une business awunayo business. Uma ukwazi ukuvuka ekseni unyakazi. Uhambe uyophanda kube khona emakhaya kuphi? Waba Akho. kuseBholo. Manje usuke eBhola uyothenga isigubhu sithenga kwena ususidayisa. Ngisuke eBhola ngothenga isigubhu. Uyamkhona uNontshakazi. Athi ngizamile ukukhipha. Akahluko uthi ngizamile ukuzikhipha. Hayi laba uDokotela sikhuluma ngesigubhu uNontshakazi. Sikhuluma ngosigubhu uNontshakazi. Masikhuluma ngosigubhu uNontshakazi sikhuluma ngento ejule kakhulu. Ngoba ihlala lapha kaNontshakazi vele. Okay. Ihlala lapha kaNontshakazi siyakwakhela ke. Uma sokwakhela lento idinga ukuthi mase sesikwakhela ufake uqoqe nje u10 ufaya phakathi. Ikusuke kwi-age ngathini kuyisilinganiso sokuthi wena uma ufuna ukuqala izinto zakho ufaka u10 lapha. Yabona lapha kaNontshakazi noma yayisenzeka idlonto. Yabona umuza qhama kwamzilikazi ushone phansi uthi wela uNontshakazi lapha. Kwawulengane ekhala lapha. Uzuzu imisimo ususoduzana beseni2. Uyakuze lana ke ngakakhubelana koNtshakazi emgaqweni ke. Uyeze la kaNontshakazi vese awunankinga.
uyabona manje asobala kanjani kunonyezi umushe nyathi kanti xhaphoza inyanga yabona lafaya wawufika ubaleke kule ndawo eminyama uthi ngeke angishaye kula manje ngenzela ukuthi yazi asobala kanjani uvela ungene kungcono ukuthi ungena ngedala uyazi uvela ungene ngequzu hayi ubona ukuthi hayi khona wena uthi le ndawo eminyama indlela ubaleke indlela le ndawo eminyama utshani uthi yawula ke amanzi uthi yabona ngeke isekwazidla uthi ngixhapho vele gama ngake equzweni uyishaye kancane enhliziyo ngeke usafika kunontshakazi ngeke usafika kumele unyuke lapha hayi ngeke usafika wawabona ukushibika ugqokile ushibike ngaphakathi edadleni hayi ngeke abantu bawufuna unontshakazi ufuna sichaze la unontshakazi unikezwe isigubhu asivumelani lento unikezwa isigubhu noma unikezwa isithwalo ngesigubhu sihlukanisele lapho kahle no baba udokotela masikhuluma ngesigubhu nontshakazi asikhulumi ngesithwalo sikhuluma ngesigubhu sikunikeza nje isigubhu esesisikhandele bese sikutsheneka izinto ozozenza kusona sikhumbuze sidla impuphu okay njengoba sithi mase usibeka sesikhandiwe so uyasithatha uhamba naso ngoba isigubhu sinekwa yimina usinekwa yimina isigubhu usibeke eplatini kodwa kuleli plate ufuna wendlala impuphu okay ufuna wendlala impuphu bese sona usibeka phezulu kwempuphu ngoba sidla impuphu okay lapho ke sisuke sesikwakhela into la uzoqala ukushintsha impilo yakho ishintshe ufaka nje u10 rand uma uzofaka u200 angiyikhulumeke la kwicamera leyo okay afika kumina le ntambo eyezitha ngiyikhipha ngo700 rand qikelela noma qaphela akuyona yokungadubuleki okay usichazele kahle baba udokotela masikhuluma ngentambo yezitha sikhuluma uma ungumuntu onezitha isitha siyaplana ke ukuthi mangivuka nje kuseni siyamhlasela noma ngabe bangaki siyakhona uzokwenza u1 no 2 no 3 funakala bathi nebevuka laba bantu laba kade beplana lento ukuthi ekseni bavukela kuwena avuke ecobe kacabanga ukuthi kunembozo engaphayuliwe okay acabanga ukuthi uyazi kunombili engadini engazi ukuthi uyohlakulwa nini mayebuya lapho ukukhathela udaka yonala laba kade exoxa nabo uzavese lo kade bexoxa nabo omunye wabo eThekwini kodwa mayifika lapha estopini uzafika nalo omunye kade bexoxa nabo engithi bebe igroup umfico usestopini yena wewenza ID enqobo bahlakazeka njengePex okay bahlakazeka nje abafiki kuwena njoba sithi intambo yezitha bagcina ngokuplana kodwa abafiki kuwena kodwa ngisho ukuthi awudubuleki okay hayi angisho ukuthi awudubuleki noma angiyazi ukuthi manje le ungadubuleki sengayi-challenge kaningi oza kwethu abayizwa kahle ukuthi hayi zomafuna yakhe into ukuthi ungadubuleki ethi ngobani uzungadubuleki nje ngoba phela funa abantu abazodubula funa bangafiki lento ukuthi kuthiwa nxapha isibhamu sinxapha bela bazofunani la ngoba ngibafuni hayi ngeke hayi labantu laba abantu makuvuka eksena angavuki akangafiki nje yabona hayi ngoba mhlambe ngiyigwala wazwa kuzo ukuthi ubuntu babudotshela wena kusho wena uyigwala shuthi nenyoka uyayisaba ngathi yabona ke khohlwa uyabona mina angifuni umuntu ongithathisa kwegwala hayi inyoka hayi number 1 ongithatha kwevila ngabajaji abole izandla lezi azithinti lutho mekhonto efuna uthinta ukhona uJoji uhlekana mabena uhlekana lezandla bakhona bazoqondana noJoji khona uJoji wonke uyokhenda okunye khona nje kodwa yabona ke uthi hayi shuthi phela zuma umuthi umuntu bengazi kwena shuthi kwanyoka yesaba uyigwala manje ngathi ha ngeke kodwa ke singakhuluma inyoka yangisabi awuyisabi vele inyoka ayinyoka ngeke emkhulu ngeke ngeke hayi inyoka noma ifile inyoka uyabona mina iphila iyafana uyabona mina ifila noma ungayibulala uyilahle ungijethi bila kulunga ayinyoka kunankinga nami mina ngifuna indawo ekuthiwa kunenyoka ngiyazi ukuthi uzofika uyibulale nokushisa utshani lapho ngidlula ithi ekuthiwa yabona ngiyazi ukuthi inyoka kunankinga na ngoba la ukuthi
kunenyoka la iseyibaqedile abantu uyakwazi ukungena khona udlula ake nje useseshisile noyibulala uma kunomuntu ozoyibulala nje as long as uzokhona umuntu ozoyibulala ashisa uzodlula lapho ngizodlula ngeke phela kangithi yabona njengoba nginesibindi mina mkhulu nginesibindi yabona ngisho izizima mina kuthiwa sesibaqedile abantu ngifike ngidlule yabona semesashile sekukhanya ngisho phansi uyadlula lapho akadlula lapho ngoba ngiyazi ukuthi inyoka yayilayise imali dog uma kuukuthi lapha kule lenyoka enkulu ebulala abantu lapha uma kuukuthi ukhona umuntu osayikhipha le nyoka la bayikhipha uyangena lapha so ayikhipha ngazi kahle kuthiwa yahlenza imali hayi inyoka njengoba ngitshela baphela anginankinga mina nenyoka awisabi inyoka yabona inyoka hayi anginankinga ngabona nje kade ngitshela umoya ngithi ngifuna ukuthenga ibus 16 seat ngishoda umuntu wanginika imali nje ngoyithenga namanje wayesanga hayi phela kunankinga imali namanje yabona namanje mina ngathola umuntu wanginika imali ngathi ngaba nginginika wena kusho ngalithenga noma inini awunankinga nokulithenga akunankinga mangaba nomuntu kodwa ongakunika imali manje khona umuntu wanginika imali manje ethi zoma ngolithenga window September ngempela kwakusasa ngikavuka ngolithenga yabona imali anginankinga nayo inyoka anginankinga iba ke ngifuna ukuzwa le imali awunankinga nemali makunomuntu nje ongakuthi manje useyifakile ngomsebenzele phela lo muntu loyo makunomuntu othi nje sengiyifakile imali hamba uyithenga angiphela njengoba ngisho ukuthi imali anginankinga njengoba ngithi ngifuna mina kakusasa ngavuka ngo 1660 ibhasi ispread mangado umuntu kodwa ongafaki onginika imali wena nje umuntu nje uthola umuntu nje omaziya anginika imali athola yimini ungathola umuntu azokufaka yabo ngabatshela abantu mina ngathi kulonyaka lo ngizobe ngiyibillionaire lo bengathola umuntu onganginika ibillionaire nje lo nyaka lo ungathola umuntu ke uma nje ngaba khona umuntu onginika ibillionaire hayi ngizobe vele ushilo bese ngisho ukuthi kulonyaka mina uzoba ibillionaire mengithola umuntu kodwa makunomuntu ozokunika lo mali nange njengoba ngisho nebona i16 seat ufuna ukuthenga yona kusho ukuthi idog ngamanye amazwi uma ungikweleta ungakwazi ukungikhokhela hayi ukukhokhela manje umuntu onginika imali uthi singabe ATM manje wakade umuntu ongafaka imali kwithi manje ngakutshela sithi yabona nansi imali ngokukhiphela ngifike kumile kodwa bengathola umuntu onginika imali nje mina ungakhokhela kwayimanje awunankinga yemali hayi imali akunankinga inyoka anginankinga wathi omunye zuma emifile ngathi hayi yabona emifile hayi la mina wakunomuntu ozoyisusa izobulala isuse nje hayi unankinga naleyo anginankinga naleyo nto leyo hayi wona nje ayingifiphe ngempela ke nje le nto leyo ukuthi hawu manje na sengingena inyoka endlini cathi ngizothuka ngizotshela abantu abayikhipha bese ngifike ngene futhi endlini uzoba nani ngifike ngene futhi endlini lapho kunenyoka khona ngene so hayibo zuma kade kunenyoka lo thole ngiyangena nginganami ngoba ayikho lento ofuna ukwazi ukuthi umuntu udile nayo hayi gwala imali akufuneki umuntu ube nenkinga yemali ube nenkinga as long nomuntu ozokunika imali lokho nomuntu ozokunika imali wenze lento ayiphelile lokho ngaleyo ngama unginika imali nangenza lento ngizoyenza njengoba ngisho ukuthi nje ayikho into angaxaka hayi noma bekweleta malini mina mengathola umuntu ozokunika imali zokukhokhela kusho ukuthi solinda lo muntu hayi mlethe wena uzozanywa yimina futhi lo muntu cha ngizofuna ukuprove le mali yakhe ngifuna ukuyikhokha manje mina mongathola umuntu manje afake imali lapho afake imali zobona ukukhokhela manje yes ngoba angithi wongithembi yona tshela umzala wakho ngoba uthi uhlala amatekisi futhi akangifanele uboze ukukhokhela ayena ifaka uze ngitransfer kuwena ngithi mina ngikhokhela uthi wena ngithi hayi ngikeke ngoba yena usukathi lento yakho ngingangikhokheli wathi kwamanje mina ngikhokhela yabona nje yena uma ezotshela umzala wakhe ukuthi angifake imali ukuthi angifake 1000 ngizomnika mina ngiyakuyikhokhela bona imali yakho sengenile mase umbuyisele bese ngithi mbuyisele kumzala wakho sengikhokhelile kodwa awusakukoleti ngoba phela uzobetshela umzala wakho ukuthi angifakele imali enze sure kodwa ukuthi imingeno uyibuyisela omunye waboleka imali dog mayiboleka imali uthi uzokhokha ngomgqibelo bese ngiba nenkinga ngithi mina akafika ngolesihlanu le mali engizomnika kanti uzothi yafika ngolesihlanu angikho wangifonela ngathi mina ungcina akavuke ekseni ngomgqibelo
azothatha le mali engithi ngesikhathi wayibona ngoLesithathu wayethe uzoyikhokha ngomgqibelo wavela wafika ngoLesihlanu kanti ngoLesihlanu mina ngiyiko awukho wena wangifonela yena uthi uzoyibuyisa ngomgqibelo awethe ngoLesithathu kodwa wayiboleka ngoLesithathu wathi ngomgqibelo uzoyibuyisa uyakhokha vese uright ube njalo wavela wafika ngamtshela kuyabheda afika ngoLesihlanu ngempela wafika ngoLesihlanu mefika ngoLesihlanu angikho wangifonela ngathi manje angikho le mali idla kumina njengamanje angene ke lapha efletini ngizokunikeza ngocash ngizokunikeza nje kanje wena vese akwazi ukungena lapha efletini wathi ngizofika ekuse lapha kungena efletini ungena imali angene nombani lapha ungangena kanjani ezolanda imali kuba cha phela uzosho ukuthi ngilanda imali uthe uzofika ekuseni ngomgqibelo okay hayi ngathi ayikho inkinga ngizofika ekuseni wafika wathi manje usikhulumeli izolo ngathi yile bana uthi uzoyikhokha ngomgqibelo wathi ngithi umgqibelo nje usafuna imali kanti uzoyikhokha wathi uzoyibina kanti ngicabana wena wathi bani uzoyikhokha ngomgqibelo nje namhlanje ufuna uzoyikhokha nini ngibuthatha manje ngaphela le mali uzokhokhela ngomgqibelo uzoyithatha ngomgqibelo futhi hayi usekhohliwe ukuthi uzokhokha mina ngimdriver uthi gcina kufika kule date athi uzokhokha ngifuna umbona bezokhokha ngabe lo muntu bengeka zakhokhe bengimupha ngathi no lo muntu ubezoyicela le mali manje ngomgqibelo usefika ngalo umgqibelo ethe uzokhokha ngawo uzwebhaze kusela uthi uyabheka escreenini yile ndoda yini kwenzenjani kodwa ngimnika ngenye imali uzokhokha imafika nje bakukhulu uma kukho isicapho siphusha kancane uthi mzala nihlala endaweni enhle kanje ziyabuya la hayi mzala ngithi hayi ngizwe ndoda ngishayekile umuntu ngithi ngizwe le ndaba le mali ukuthi uzonginika yona usethini uzujena ngoba ukuthi uzokhokhela umgqibelo nje lehlele sekhohliwe hayi kahle ngokukhuluma ngoqhubu amadoda penis enlargement khona into sengayisho ngayo ngifuna ukukhumbuza lapha kuqhubu lamadoda doc leyando kuleyana ngisiza kakhulu abantu engisuke ngifuna ukuthi ngibalungisele induku zabo ngibalungisele nje induku zabo ishesha kakhulu kodwa ishesha kakhulu kulabo sebesokile nabo labo abangasokile iyashaya kodwa kwaba sebesokile ishesha kakhulu njengoba ngicizelela ukuthi uyisebenzisa u7 days okay uyiyeke alright ngiyakuzwa kahle ifana nomeqo weqa ekhaya uhlala isonto lonke ekhaya kanti sowuthatha umeqo uyothi ufike eGoli uzuthi uthi khona ngeqa nawo ke njalo lento nje obuyisebenzisa u7 days mangithe 7 days akubo 7 days ngempela ngoba after 7 days iyaqala seyenza inkindungane yayo kodwa izoba kulesikalo sifunayo kodwa uma uzodlula kulo 7 days ukuyisebenzisa ngoba ubona ngathi akwenze kulutho udlule kulo 7 days mhlawumbe udlule ngo2 days noma ngo3 days izathi mase seyivuka seyenza inkindungane yayo izagcina seyibilo size okade ungawufisanga wena ngoba udlule kulo 7 days ngokubona kwakho nje ukuthi akwenze kulutho wena usowubona ukuthi angiqhubeke akusakho umuntu obabumavusa uthene kwena imali leyo nto kuleyo ngikunikeza nje ngo1200 okay no khehle kulungile usinike inamba khehle bazokuthola 062 322 8297 baba Dotelo baba sizobajabulisa siyabonga